Siyakuthokozela ukukhuluma nawe kwi-channel kama kupastor ngi-channel Freak. Ngathi-ke ungaphumelela udlondlobale kokwenzayo. Balekile ukuthi ungalike le video leyo. Angazi why abantu bengalike ama-video. They keep watching but they don't like the video. Angazi noma ngoba it doesn't make sense to them. I don't know. Ayikho imali edlekayo uma ulike, ayikho futhi imali edlekayo uma subscriber. Yabo. Kodwa sathi kanje ungangifonela kodwa qala ngo9 ekuseni ya ku5 ntambama, kodwa fona ngoba uyilunga le channel. Namhla sibheka la udouble kaSifiso Sanele. Naye ubhale khona la ku comment section. Wasebuza ukuthi mawuphupha owethini, usho ukuthi mayibuza ngowethini ukhuluma ngofish wethini. Bebuza kwi-video la sasikhuluma khona ngokuthi mawuphupha inhlanzi noma uphupha ifish. Wasebuza ukuthi ke mawuphupha ke ufish lo osethinini, lo weekend futhi ngezikisi bangathi it's a canned fish noma abanye bathi tin fish. Futhi inhlanzi esethinini, inhlanzi ekuyikopi noma esekopini like star no namanye ke. So naku esingakusho uma uphupha la inhlanzi sikutshalile ngoPaul uhluma isethinini, lokhu ungayikhomba inhlanhla lesibusiso nokuthi ke ungase uchume futhi uphumelele isikhathi nesizayo esiseduze. Kodwa ngase sithi number 2 kungenzeka uphuphe futhi la inhlanzi siyithathe njengoPaul olubi kwesinye isikhathi uma usethinini. Lokhu komunye umuntu kungakhomba la ukuvaleka kwezinhlanhla, ukuvaleka kwempumelelo yakhe. Uyabona ukuthi uthi kungenzeka uma ukuthi kunento eyinhlanhla yakhe sevalelwe evalekile, ulibone lo fish uvalelwe lapha ekopini khomba ukuthi lezi zinto zobunhlanhla bakho sahamba zisavalwa. Uyabona isho njalo lento la kimi. So okunye singakusho ukuthi kungenzeka uphuphe futhi number 3 lenhlanzi kuyaba uPaul uhle uma uyidla, asuke likhomba ukulindela isikhathi esihle senhlala kahle nempilo enhle futhi ende. Kodwa number 4 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha inhlanzi kwesinye isikhathi kube uPaul uma uyidla usuke lukwexwayisa lusho ukuthi kumele uqaphele, kumele uthole nosizo ngoba kade udliswa wena ngenhlanzi. Okungenzeka ngesikhathi udliswa ngale nhlanzi kwabanye kuba ukuthi kusuke kufaka into eyisichitho senhlanzi ngaphakathi. Yabona azivale ukuthi number 5 kungenzeka la uphuphe futhi inhlanzi sikuthatha njengoPaul thina uma evuliwe, ungabe seplatini noma isesikopeleni evuliwe noma uyayibona ilapha yana isivuliwe noma ibekwe lapho, uthola ukuthi kuwe kuchazwe ukuthi kumele uqaphele kakhulu ngoba kungenzeka kunomuntu oseqala ukukuphephetha, oseqala ukukugadla ngesichitho senhlanzi. Yabona. So yes, asibambe lapho le yo fish. Ngiyathemba kuphenduleke wonke umuntu. Ngiyathemba uya-understand. Be blessed. Sebenzisa inamba kuphela ukufona, hayi ku WhatsApp, hayi ku SMS, online ekuseni ya ku5 ntambama. Sabona.